Ngezonto bese ngishisayo futhi njengenjwayelo. Hayi konakela. Yeah. Senyangeni yothando siyayiphetha nje kodwa isize ngendaba ezibhlungu. Kwenzekani bafu? Sinomfowethu la uphakamana kwaSibiya. Uthi ukuthi ungathi wathelwa ngeacid. Umuntu athandana naye wesimama. Angagcina ngokumthela ngayo omnika futhi akachathe ngayo. Bazobambamba bamphuzisa ngeacid. Wonakala kumzimba njengoba nje. Lama uphende umenza isithombe kumlalelo ongaboni yamenzani le acid kumjani? Yamshisa nje ngaphakathi echatha ngayo futhi yamshisa ithumbu ngoba usesebenzisa isigubhu njengamanje. Ebusweni ke yamshisa nje indleba kanayo amehla akavaleki ngisho nomelana ulale ebhekile because ubuso badonseka akakwazi ukuphendula ikhanda because la ngaphansi inyama yabela donseka. Ne khona ke lensizwa ke sikhuluma nawe namhlanje ukhosini FM. Mfoka Sibiya sodwa sekubikelela abafusi bomukele ukhosi. Ngiyabonga siqhubeka. Nje uphuma waceza uphinde uceza. Ngiphuma waceza kwa brush isigodi. Hawe. Lapha ko brush ngifunda eminyamana lapha nje ngihamba ngeenyawo mangiyakhona. Ngasekhaya phela la. Mfethu nathi bani siyakubona manje ukuthi ulimele siyangumuntu wendlalela indaba. Mhlawumbe ungasikhumbuza iqale iphi lo daba lo? Udaba lami lwenzeka ngonyaka 2022 ngomhla ka13 April. Endaweni yaseMagwaveni la ngihlala khona uThongathi. Yeah. Endlini la ngiqashe khona la ngihlala khona. So istory sami usisi ngangithandana naye ngaso sikhathi. Sasi ngoba ngangizogodwa ngemakhaya ku Good Friday because kwakulesithathu usuku lesigameko Friday wazoba ngolesihlanu. So usisi lo sasizivumelana ukuthi kumele sibonane before ngigodwe ngemakhaya ngizohamba kulesine entambama. Yeah. So savumelana. Me ngafika ngibuye emsebenzini entambama kulesithathu. Wafika emva kwami endlini angihlali naye uhlala kwelinye iflat khona lapho uThongathi. So mefika endlini wayiphethe uKerabek lo wase Food Lovers wafika wathi ngena ngendlini wangithatha wanginika ihug into engiyithandana ukuthi ngiyonke into right. So mengena wathatha wakhipha ukudla kweKerabek wakubeka phezu kwetafula. Lo Kerabek wakhona ukudla ukhona nalesi sigubhu sasingavezile ukuthi khona wayesikhave nge-newspaper. So ngase ngithi into wasimefika ayifuna ukulala nami. Ngathi mina ngeke ngikwazi ukulala nawe ngoba vele uzolala vele la endlini ayikho into engijahile ngicela ukuyogeza kuqala. So ngivumelane ke ngihambe ngiyogeza. Ngithi esethi hayi njalo ngiphathele ichibi. Ichibi lamanzi athandazela. Ngaye ngawasebenzisa before. Ngiyawazi. So ke mase ngiphathele ichibi ngihambe ngebathroom engifike ebathroom ngivulela amanzi. Afike eseqhamuka ekamereni uphethe ispade lese sincane sokuyibheka. Mase ngithi mina hayi lo ngila ngithi ngithatha ispade ngalesi sikhathi ngithi ngiyasifaka ngemuva engishisa lento le. Mengishisa lento la esinyeni ngaphakathi nangemuva engcene. Ngimbuze sisi kuyini lokho nginika khona ngoba akona amanzi awayenzi lento. Athe amanzi lawo ichibi ngoba ngiphelile. So ngathi mina akona amanzi lawa lento yayingishisa ngaso umzuzu lo ngoba ngangithi ngizama ukuyikhipha ngemuva ingaphumi. Ingishisa lento. Ngase ngithi sicela ungidlulisele ifoni yami ngikwazi ukufonela umngane ukuthi angise clinic because ngangifuna iclinic same time. Ngibona ukuthi indlela engasizakala ngayo. Usisi wangena ekamereni wathatha ifoni yami wathatha isikhoma sakhe waphuma endlini. Wayikhuluma nefoni ngingamuzwa ukuthi because ngangilibeleza inhlungu. Mayikhuluma nefoni ephuma ngomnyango wahamba 15 to 20 minutes ethi uyofuna usizo. Because mina ngithi ngifuna imoto ungifonela umngane wami ngefoni yami. Waphuma nefoni yami nefoni yakhe wahamba wangishiya endlini kanjalo ngilimele ngikubuhlungu la isimo. So abuye after 15 to 20 minutes ngingaphosisi. Abuye sethi usizo ulitholile. Mayibuye ethi usizo ulitholile isikhashanyana kuqhamuka imoto yomunye umfana driver Uber nyamazi. Ngazi ukuthi imoto kaUber ngaleso sikhathi wayihamba ngayo lo mfana. So mefika bangithatha sihambise eclinic indlela ithi kimi iye clinic. Along the way mesihamba sidlule kwesinye isikole ekuthiwa iFabrice khona lapho Thongathi. Lo mbhida lo driver uqashe khona lapha eceleni kwakhona.
So ngikhala ngamanzi ngithi ngicela bangipha amanzi ngifuna ukuphuza amanzi. Lento ngaleso sikhathi yangidlela. Aphuma ubhuti emotweni alandele nosisi bangishiye emotweni. Mebebuya babuya bephethe isigubhu. Isigubhu lesi isigubhu nje samanzi kodwa but asibonakala esingaphakathi ukuthi khona. Ngifike bangena emotweni ngiwathathe ngithi ngiyaphuza. Ngesikhathi ngithi ngiyaphuza iphinde ingishise lento emlonyeni. Ngithi imise ngaleso mangibuza kanti kuyini lento engiphuzisa yona bangangiphenduli ngaleso sikhathi. Indlela iqhubeke ithi eclinic. Mesifika otho ngathi robotini ufuna ngangena ngo right ashona eclinic angidlule nami. Mebedlula nami bayoma kwamanye amaflat la kuhlala khona usisi lo. Mefika kuphuma omunye umjida owayigqoka ikepisi nemask le evalayo le eshiya amehlo neshort wayigqokile khumbula kahle. Bakhuluma ngaphandle kwemoto isikhashanyana baphinde bangena emotweni badrive bahambe nami baye ngase King Shaka International Airport ngasemahashini. Bahambe khona umgwaqo omdala lapho namahlathi. Bahambe nami khona mebefika bafike bame angazi yini babeyikhuluma emva kwalokho cause babe ngaphandle ngaphakathi emotweni. Baphinde babuyele nami emuva same time. Ngicela udriver ngithi ngicela ungidlulise eclinic ngoba manje lento yangilimaza and imali ukuthi ngizokhokhela imali ukuthi cause ngazi ukuthi imoto iwuOppo. Udriver naye engangiphenduli. Bonke bahambe mase behamba babuyela nami endlini la ngihlala khona engiqashwe khona. So mengifika endlini labo usisi lo nalo bhuti lo esimthathe emafletini bakhulume no driver bethi cela abalinde. Mebethi balinde udriver anqabe futhi ashaye imoto ahamba ashiye mina yilo sisi lalo bhuti esimthathe efletini. Singene endlini mangena endlini ngiphuza amanzi. Mengise ngigibela phe kombhede ngilale phe kombhede ngibheke phezulu ngisalalela inhlungu. Ngithe ngithi ngisalele ngicumezile ubhuti lo esifike naye bamthatha emafletini wavele nje wangigibela empedeni wagibela phe kwami wangiklinya. Ngalesikhathi engiklinya ngimbuza uyangibulala na bengangiphenduli ngathi ngithi ngiyamemeza usisi lo ephethe iglass enalento le angithele ngayo emlonyeni angifuna ungiphuzisa. Ngalesikhathi ngithi ngiyamemeza lento iyangena lento le ngiyathimisa same time. uNkulunkulu lo ke nami ngazi uNkulunkulu wangipha amandla anganani ngakwazi ukugcina ngivukile nobhuti silwa ngaleso sikhathi. Ngalesikhathi ngilwa nobhuti salwa sangoba salala wazwa nginqoba wangilalisa phansi ngesisu engicindezele phansi. Khona nebhodlela lasendlini ngathatha ibhodlela ngamgwaza ngale enyaweni wangidedela. Ngalesikhathi engidedela ngizama ukuthi ngibaleke ngimemeza ngizama ukuthi ngiyophumela eminyango. Mengithi ngiyavula umnyango bangibamba kubabili belekelelana bangibuyisa cause isikhepe angisigqokile saphela sasidabukile nesikhinda ayisigqokile sasidabukile. So babuyele nami ngaphakathi bavala umnyango. Ngalesikhathi elwa nami lobhuti usisi wathatha iayine lasendlini elami engikenya ngentambo ngemuva engidosa kanje. Ngilwe ngathi ngisananele lokho ngisalwa nobhuti lo usisi wangithela ngalento le engishisa umzimba wonke. Yayingishisa lento ingcinza futhi ngasikhathi ingcinza lento yayidla inyama njengoba nje ngathi ngifuna ukuthi siye ngokhona abanye kuzobafaka sikhulume nabo. Kwenzekani khona iphutho laziyo olenzile kuze kusukele lokho? Hayi mina siqhamaza ngabe ngidlala ngawo umhlaba wonke ulalela kodwa nje iqiniso nokuthi ngangenzeni angikwazi and futhi ngiyafisa ukuthi ngishathiwa ngithola ithuba lokuthi ngibuze into eyodwa kusisi. Ngabuza wona lo mbuzo ukuthi sisi ngize ngibe ungenze kanje ungenze yini lengangiyenzile khombisa ukuthi ukufa kungifanele kuwena. Yabona mangithumela isithombe zakho lapha ungakenzeki lesonto lomonakalo bese kuba yilezi sisibukayo kuze abantu bebuka ku Facebook njengamanje. Uzothi umunye wagcina wenze njeni walivula icala emaphoyiseni kwenzekani? Ngalivula icala emaphoyiseni. Ngalo suku lesigameko cause ngangise clinic amngani nami ngamtshela ngicela fonela amaphoyisa cause afika amaphoyisa abhala statement ngakusasa kwathiwa usisi nawo ungivulele icala ukuthi bengimhlukumeza. So ethi ngimhlukumeza endlini ngangilwa naye. So uthi mehlehla wahlehlela kulento le acid uthi shuthi wayifica endlini ngokusho kwakhe. So uthi yamthela onyaweni kodwa manje futhi mebuzakala ukuthi kuphi la ikuthele khona akukho. Kodwa futhi asazi ukuthi engathi into imthelile kodwa mina yayingithelile nazi iqala yabona. Waboshwa usisi nalabo mfowethu?
ngokwazi kwami usisi waboshwa angicabanga kuphela ngisho 3 days eboshiwe wadedelwa ngebhayili mengisi cause ngeza sengisesibhedlela sengiphaphame khona esibhedlela ukuthi ungaphandle ngebhayili yebo namanje usengaphandle ungaphandle namanje useyinkalweni angazi laba sebenzana nabo ngokwazi kwakho baba ngaphandle lapha ubhuti ngeke ngimbone ubhuti wemonto udrive lo munye wabaleka cause nala wehlala khona usisi wathutha cause amaphoyisa athi meya khona la hlala khona cause ngawachaze ethi uhlala cause ngangazi la hlala khona kwatholakala ukuthi la ehlala khona akurent indla kuyona yakhe ekabhuti lo ubhuti lo behlala nendoda la behlala khona lokho bengingakwazi futhi mina okay amasekenda mbalo mfowethu ngifuna ukuya kumntu angitshela uba nabanye abaphethe la yini ofisa ukuyibona yenzeka lesimo sonke mina lokho ejustice ngikubekelela emaphoyiseni cause yona into engifuna kakhulu nanokuthinini ukusiza lo ngakwesikhumba sami ngoba ngihlukumeza kakhulu ngesikhumba angikwazi kwenza lutho ngidonsekile yonke into angikwazi ngikwenza lutho sengifana nje nomuntu nje hayi bapheza mfowethu usiphathele ubani namhlanje sinami noDokotela Mpanza la eshokile fane University of Westville ngazi ngisho kahle nobaba uNjilo Foundation bakuthemba njalo okay asiqale ngoDokotela Thekulu kwenziwa kanjani mase nje khona singakwenza lethe sibingelela abalaleli emakhaya nabasakazi bonke nomfowethu Sodobe nomduna bonke abakhona estudio uMpanza eUniversity yaKwaZulu Natal kumnyango waba occupational therapy kukhona okungenzeka kumfowethu odokotela laba ababizwa ngama plastic surgeon yes sesiba consultile samthumela umfowethu khona bayenza iassessment yokuqala babheka ukuthi ikuphi okungalungiswa kumele kulungiswe ekhaleni kulungiswe emehlweni kulungiswe endlebeni kulungiswe entanyeni kuningi okufanele kwenziwe okuzodinga ukuthi kwenziwe kancane sisenza ke yonke ke nezinwele zakhe kufuna zilungiswe zizokwazi ukubuyela la kufanele zibe khona nokudonseka lokho kusentameni kuzokwazi ukuthi kwehliseke basasenzela ke ama consultation further nokuthi bathole ukuthi kuzobiza kangakanani kodwa nje ukubeka isithombeni umlaleli kuyinto ezobiza ngoba mhlawumbe izodlula lapha ko 700,000 ukuthi kwenziwe wonke lo msebenzi kodwa ke sizobathola kahle imininingwane yonke uma se udokotela osibhekela umfowethu esinike konke so phinde simsize ke thina ngokwaka therapy ke ukuthi asizakale nasengqondweni asizakale athole ukwelulekwa kahle kanjalo nesikhumba sakhe siqhubeke futhi sisilekelele no sabonga mina lokho kwabile yangena ngokuchatha ngokwazi kwakho noma ngazi ngifana khona ngakubona ayikho damage yayenza noma kungawona umkhakha wami lowo kodwa idamage yenzeka ingakho umfowethu esebenzisa isigubhu njengamanje ukuze kwazi ukuthi asizakale kodwa nje idamage yenzeka ngoba iacid mayifika idla kwasana ucabangeke ingaphakathi lithambe kakhulu ngengaphandle uma lidla ingaphandle kangaka kwenzakalani ngengaphakathi babunjela sibungelela mfowethu Njilo Foundation ukhona indoda esuka ihlale mase kwenzeka izinto nantu udaba lobuhlungu lensizwa mfowethu nithema niluzwa kufika kanjani kunina njenge foundation kukhona umnyakazo okuncane okwenzekayo ngiyabonga siqhamaza ngibingelele nje abalaleli boKhosi FM isimo saSodobe simbi kakhulu bathema befika izolo obusini benomdu engathinte kakhulu siya nje kudokotela nabo njobo uba udokotela uMpanza esho la ebesirefere khona ayikutheme beka engabona ukuthi kunzima kakhulu njobe ebeka leyo mali imali enzima ngempela abathema beya kuyona ngabo ukuthi kunzima kakhulu okwami nje siqhemeza ngiyakubona nje ukuhlukunyezwa kwakho mfowethu enye into eseceleni kodwa ke njengamanje kufuna la asizakale mina nje ukuzocela nje bonke osomashishini base South Africa ngicele bonke abaseyinhlanganweni ezizimele ke sihlangane nisibone ukuthi yini esingayenza and nohulumeni imbali ukuthi yini into esingayenza ukulekelela lensizwa yethu ngoba upaneke ngempela ubambekile thina sike sambona eqimbile sinaye lapha kudokotela uyabona ukuthi isimo simbi ngempela so ke mzansi kuzoja siphumene umkhankaso and umkhankaso ngeke uzosihlule futhi ngoba sesisokhozi nje lensizwa yakithi ikwazi ukuthi lekeleleke ibe umuntu ebantwini ikhona indlela esebenze ngayo ukuthi makhona olalele njengamanje engayisebenzisa ukuze nibe kwazi ukuqoqelela
Njengamanje ayikho ke sithe uma ke sikhuluma ke nomdu ithuleleni nayo insizwa yakithi sathi ke sazohlanganisa into okuyiyona engezuba nakukhuluma ezokwazi ukuthi yengo lapho la azokwazi ukuthi asizakale kahle khona uma sebeqedile ukwenza quotation okuyiyona yona. But mamtshela sabonga khona isikhathi sakho ukhosi. Mntu asivale mfowethu ngoba mfuna indabeni manje kushuthi siphinde sibuye nereport elandelayo. Ngenze njani mawukuthi ngilalele njengamanje khona ngibona ukuthi ngakwazi ukuthi kunyakazeke bekhona okwenzwayo. Siyaqala nje abantu kancane basibekezele balinde sizongena impela mase sibuyile uzovula i-trust account yakho mfethu la khona imali izobe ngena direct ku-trust account yakhe ezokwazi ukuthi iya endlekweni zakho udokotela ufuna bamenze ngoba njengoba umbona nje indlebe ayikho ngisho nendlebe umonakalo omkhulu kakhulu akuyena and sibonga nakhulu Dr. Mpanza ngoba ukuyali quotation fee kadokotela ikhishwa yini Dr. Mpanza yabo ukuthi akhulu dokotela le eMaritzburg quotation fee i-transport yethu babunjile silele ngayo nomfethu namamilitary akwazi ukuthi ufethe edle eMaritzburg. Hayi Lungile siyabonga kakhulu asifa ufuna ukuqala ngala. Lungile asivale mntu mfowethu ashiya inombolo yakho sithola kanjani? Number nithi 0677893082 ikhona WhatsApp. Lokho FM siphinde sibuya ngokuzayo mase sinodaba lohlangene kahle ukuthi senza kanjani ukusiza lensizwa mase kuvuliwe lo account leyo. Mawungena kwimihla zokuxhumana uzombona nje lokho Ukhozi FM Facebook bese kahle khona.